Umqeqeshi uNasruddin Nabi uchaze ngesinqumo sakhe sokungamdlalisi umgadli omusha uFlávio da Silva emidlalweni eBetway Premiership bedlala ngokulingana neMamelodi Sundowns. Wathi bekungeke kube nobulungiswa kulomdlali. Ngokusho kukaNabi, uDa Silva ubengakaze adlale umdlalo wokuncintisana esikhathini esingaphezulu kwenyanga, futhi kumphonsa emidlalweni onzima ngemva kwekhefu elide kangaka bekungeke kube kuhle. Nangaphezulu kokuba umgadli ehleze ebhentshini okokuqala ngemva kokuthola imvumo yakhe, uNabi ukhethe ukugcina umdlalo wakhe wokuqala ukuze athole ithuba elifanele kakhulu. uNabi ukuncomile ukwenza kahle kweqembu lakhe elibhekene neSundowns, kodwa wavuma ukuthi abakwazanga ukwenza kahle umdlalo usuzophela. Ubalula ukuthi nakuba izinqumo ezingcono bezingenziwe ezimene ezithize, izinga lokuvikela lezitha kanye nokuhlenga kwanozinti nakho kube nesandla. Lo mqeqeshi uzwakalisa ukuzethemba ngokuthi ngokuqhubeka nokusebenza kanye nokwengezwa kwabadlali abasha, iqembu lizothuthuka phambi kwamabhali. uNabi uphinde waqhamisa ukudlala kukaWandile Tuba, oqala umdlalo futhi wahlaba unxele ngokuzikhandla kwakhe. Uphakamisa ukuthi ukugijima njalo nokucindezelwa kukaDuba kungenzeka kuholele ekutheni alahlekelwe ukucija uma sekuqedwe. Ephendula umqeqeshi weSundowns uMiguel Cardoso mayelana nakusho ngokukhathala kwabadlali, uNabi uvumile ukuthi kube yimbangela yohlelo lwabo lwakamuva kanye nokufinyezwa kwemidlalo yokulungiselela isizini. Nokho uphinde waveza ukuthi isquad esikhulu seSundowns sinabadlali abaseqophelweni eliphezulu kabi, abenza kube lula ukuthi bashintshane ukuze kuphunyuzwe laba bakhathele. iChiefs silungiselela umdlalo wayo olandelayo neGolden Arrows eMoses Mabhida Stadium eThekwini, okuzobe kuwumdlalo wayo wokugcina ngaphambi kwekhefu langoSepthemba.